Hawu, kahle kahle wena ufuna ukungitshela mina ukuthi wena uthwele ngathi wena. Ma, Uthini kimi kahle kahle uthini? ma kuyinto ekanjalo ma. Uthwele ngathi. Kuyinto ekanjalo ma ngiyaxolisa nami. Uyenza kanjani leyo nto mntana ubona ngifuna la ekhaya ngizosibhedlela akulungi lutho kubhidlika amasonto kungenxa yakho nje. Kwangeyona inhloso yami ma. Iy'ngane zami njengoba ingasebenzi nje mina kungenxa yakho. Ngidumekile ngiphinde ngamukele nonke ababukeli beBlaqlife TV kuhlele sibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo igama lami ke nguStufuze Dlangamandla Zulu. So today sihleli nosisi ozosichazela abanzi ukuthi why ezivakasheli namhlanje. Sawubona. Yebo sawubona mama. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Semuhle. Ngiyabonga. So yini ekuqinayo kuzofikela ekhaya namhlanje? Into engizisela ekhaya ukuthi ngizoconfessa kumama kahle kahle emndenini wami nje wonke ukuthi ngathwala ngedlozi ngokungenhloso. Yenza kanjani yonke lonto? Ngingathi nje ekhaya sikhule singekho right, umndeni ongekho right. So umama mezama ngazindlela zonke nje ukuthi sifunde. So safunda, ngahamba ngaya e-university, okay, ngafunda ngaze ngagqoka ijazi. So kuthe kuhambeni ngesikhathi ngiloke ngi-apply imisebenzi, so ngagcina ngingawutholanga. Ngabona ukuthi ayikho lento le, kumele kube ukuthi ngiyazama kule mali le encane engitholayo ukuthi mhlawumbe ngivule noma i-tuck shop nyana. So ngaqala ngadayisa ama-sweet nama-chips. Ngabona ukuthi no, isikhathi siyahamba masa ayingisebenzeli lento. Business lahamba kancane. Yes. So ngase ngumuntu kahle kahle vele ohlalayo nje kwilentuzana kuma internet, okay? Okay. Ngase ngahlangana ne-video la ngabona khona ukuthi kukhona ubaba okwazi ukuthi akusize ukuze uzokwazi ukuthi izinto zakho ziqhubekele phambili. So ngase ngizama indlela zokuthi ngixhumane naye loyo baba loyo. Wayezokusiza ndlelani? Wayezongisiza ngokuthi angenzele isigubhu. Oh, okay. Yes. So ngaxhumana naye ke ngahamba ngaya kubo, wase eyangenzela ke leso sigubhu ke ngase ngihamba naso ke. Maqhubeka isikhathi ngiyabona ukuthi no, ayingisebenzeli lento le. Kwaphoqa ukuthi ngibuyele back again. Mhlambe kwabe isikhathi singakanani? Ngabona nje kwaba nje inyanga, ngithi nje inyanga because mina angangi-expect ukuthi nje izinto zizokwenzeka. Yena kahle kahle wayekuthembisa isikhathi singakanani? Uthi isigubhu soqala ukusebenza emva kwesikhathi singakanani usithathile wena kuyena? Nje wayengitshelile ukuthi nje once nje ngafika ekhaya ngizobona nje emva kwemavikana ambalwa ngizobona nje ibhizinisi sekuthi liyaqhubeka liyasimama. Yeah, so kwenzakalani? Okay. Ngithe mangibona ke ukuthi no, lento le ayingisebenzeli, kwakuthi sekuyaphoqa ke manje ukuthi ngibuyele kuyena. Okay, ngifike kuyena ngiyamtshela baba angazi ukuthi ilento leyo nginikeze yona ayingisebenzeli. So baba wasiyangitshela ukuthi no, kuyenzeka ukuthi mengabe ukuthi alikusebenzeli kusho ukuthi idlozi lakho alivumanga. Kodwa abanye abantu liyabasebenzela because mengibona vele nami ngizwa abantu besho ukuthi hayibo ngisebenzisa isigubhu and siyangisebenzela, ngabona ukuthi no, nami lento izongisebenzela, ngaxakeka ke manje ukuthi hayibo mina why ngingangisebenzeli. So usifika kanjani ke ekuthwaleni ngedlozi? Ekuthwaleni ngedlozi mengingazi kahle kahle. Ubaba lona ubese wangitshela ukuthi mangenze nani ngeke ngize ngikwazi ukudawula. Okay.
So sike siqale la usubuyisela khona isigubhu ke la wasithatha khona. Usuyocomplain ukuthi asisebenzi. Yes. Usufika kanjani ke ekuthwaleni ngedlozi? Ekuthwaleni ngedlozi ngifika sekuthenini cause ngangithi kumele ubaba mhlambe angenzele something ezokwazi ukuthi ngibe right okanye kube ukuthi ubuyisa imali yami back. So kwawukuthi uthi ubaba imali ayibuyi. Wasethi kukhona okunye angakwazi ukuthi angenzele kona ekuzomela ngikwenze le ekhaya. Wachaza ukuthi lokho kuyini? Yes. Okay. Wachaza ukuthi kumele ngiyenze 1 2 3 ekhaya. Then ke mase ngiyahlanganisa ke nalezi zinto lezi anginikeze zona kuzobe kuukuthi ekuhambeni kwesikhathi ke mhlambe ke emavikini ambalwa izinto zobe seziba right. Okay. Mangibuya ke ekhaya ngafike ke ngiyenza kahle ngumuntu vele ohlala eThekwini. So ngase kwaphoqa ukuthi ngimele ngiye emakhaya ngoba usufuna ukuyokwenza lento akunikeze yona manje. Anginikeze yona. Okay, ngifike ngiyenzeke leyo nto ngiphinde ukuthi ngiyahlala isikhashana ekhaya mase ke ngibukela endlini yami lengihlala kuyona. Okay. Hayi ngitheme ngithi ngiyabheka izenzeke imangalisi. Usubuye ekhaya? Yes. Okay. Ngabona sino yazini iyasebenza ke le. Ziyaphenduka. Yes, ziyaphenduka. Hayi ngaqala manje hawu yangena imali e-tech shopping yami. Ngabona ukuthi no yazini ngeke ngize ukuthi ngidependela kule tech shop le kuphela. So kumele kube ukuthi ngenze ezinye izinto eceleni ngivula amanye amabhizinisi. Ngase ke ngenze njalo ke nje kwemanje nje nginemali zami ngihamba ngemoto nje zami. One thing about you, imali zakho. Yes. Yes. Okay ke inkinga iqala lana ke manje kunento enginotisile ekuhambeni kwesikhathi ukuthi no ngiyaba rich kodwa manje engane zasekhaya akukho right. Labo ozalwa nabo? Yes. Kwenzakalani? Izinto ziyabheda akuhlangani nje. Angazi ukuthi ngingachaza ngithini kodwa nje abalungelwa yilutho abathola imisebenzi cause nokade esebenza umphelele umsebenzi. Ngowesingaki ekhaya? Ngowesithathu. Okay. Yes. Bayingaki laba abanye bashile ekhaya? Bawu 2 then mase kuzoba imina kuzoba abanye abawu2 sihlukene ngokuhlala cause nabo bebezizamela amatoho. Yes. So kubona akekho mhlambe obesemendweni noma oshadile noma oshadelo? No mengakabi khona. Bebe khona lo wetoho kuphela? Yebo. Nalo laphela? Yebo. Manje yini ekwenza usole ukuthi mhlambe ngacishe ukuthi yinto mhlambe evele nawe le ukuthi ube right wedwa ekhaya kodwa labo zalwa nabo kungahambi kahle? Into engenze kuba ukuthi ngiyasola ngiye njengoba bese ngishilo ukuthi ngumuntu ohlala kakhulu kwi-social media. Ngiye ngahlangabezana nestory esikanjalo omunye exoxa ukuthi wake wenza 1 2 3 so kubo kwase kwenzakala kanje. So nami mase ngithi ngiyaqhathanisa no mhlambe ingakho ekhaya kukanje because noma ngithi mengithi mhlambe ngiyazama ukubasiza kumina kuvele kubhede. Mawuthi usize igazi lakho kubheda kuwena. Yes. Fanele ngize kube ukuthi nengisiza umuntu ongaphandle imali nginikeza umuntu ongaphandle. Then kuba right. Kuba right lapho yeah. Manje the time kade ufuna nje kusasukele ekuthenini nje uyothatha isigubhu. Ayekho umuntu wasekhaya wamtshela? No. Kuze kufinyelele ekuthenini nje ukuze uthwebuleke idlozi akekho futhi nomuntu omtshelile. Hayi akekho. The time kade ugoda ubuye ekhaya wawumuntu nje obuyayo. Ngangumuntu nje obuyayo. Yes. Kwawukuthi nje lento le ngiyenze ebusuku abantu belele. Ngiyazi ukuthi mhlambe ngaba anginayo imvume yokubuza
Mhlambe nawe la ubuya khona wawuyaliwe wadonswa ngezindlebe ukuthi ungakulingi uchaze. But ngicela noma ungesezoshona phansi mbamba. But usitshele nje usikhele phezulu ukuthi yini lo wayenza ebusuku. Yo. Kahle ngahamba ngayokha umhlabathi. Umhlabathi osegcekeni ekhaya. La kuhamba khona wonke umuntu egcina lasekhaya. Yes. Eish. Ya ngafike ngathatha umhlabathi ngase ngicuba nalezi zinto lezi engizinikezwe ilo baba lo. Kwakuthi ke izinto zami ke seziyangilungela kanjalo. Inkinga ke manje kuukuthi ekhaya izinto azilungi. Ekhaya kahle baphila ngemali yegrant. So bephila ngemali yegrant bajwayele vele ukuthi bacele kumina cause vele imina engiright. Mengibasiza izinto zami nami ziyangibhidlikela. And umama bahlezi evuselela ngaso sonke isikhathi indaba yegrant. And leyo nto leyo ayingiphathi kahle ingakuthi ngifuna ukuconfessa kuma ukuthi why ngingathandi ukubasiza. Mengabe ukuthi badinga usizo kimi. Le nto le ayivisidale inzondo phakathi kwakho nama siblings ukuthi uright wedwa kodwa mabadinga usizo awubanaki. Ninjani ukuphathana manje ekhaya? Kona akukho right. Akukho right. So njengoba uthi ufanele umama umtshele yonke lento le, umama umuntu kanjani uzoyithatha kanjani yonke lento mabhekile? Hey, angazi. Ngoba nje uma wami alifakwa. Ngibuya ngawe. Angazi ngempela angazi. Inkosi yami. Ubaba? Ubaba sewashona. Oh, asikisi. Sikizama umfanele umama imake asikho isigulo umama anaso mhlambe singenzeka ukuthi uma umtshela into eso mhlambe ikhuphuke uthola usulimaza kwanaye manje. Sure. One BP. Asike simzama kodwa ke ngazi. Hello. Sawubona ma? Yebo. Kunjani? Sikhona. Siyaphila nathi. Ukhuluma noStufuza dla ngamandla ngibuya kuhlele silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo ka Blaqlife TV. Ubani ubhizi phela lapho? Ngikhuluma nobani? Ukhuluma noStufuza dla ngamandla. Yeah. Ngibuya kuhlele silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Izimfihlo zani manje lezo? Uhlelo esinalo mama ka Blaqlife TV. Lapha ngihlele indodakazi yakho. Okay. Kukhona afisa ukuthi akudlulisele kuwena. Ngicela umlaleli. Indodakazi mophi kunamadodakazi amangaka mina? Uzoyizwa nje ivoice yakhe ma. Oh. Ngicela umuphi udlebe. Unjani mawami? Hey, sanibhuma TV. Yebo ma, hayi kuyaphoqa. Hey, kanami into zakho zihamba kahle. Usinibhuma TV. Kuyaphoqa mama, kuyaphoqa. Hamba kahle. Yebo ma. Hayibo, okay. Ngiyaphila kodwa. Kuyaphila kandodakazi. Ngiyajabula. Ukhala kusizi, kuyale kodwa siyaphila. Inkosi mayisekhona nje. Ngiyajabula ke mama mophila. Jabula thina. Makuphila wena nje, uyazi ukuthi mina inhliziyo yami. Hayi, kulungile ma. Hey ma. Yeah, ndodakazi. Kunento engifisa ukukutshela yona. Kazabe sengizelwa abakhwenyana nani. Hayi ma, anginjalo. Yini? Inzima yona ithanda ukuba nzimana ma. Mawungamithi nje.
Hayi ma angimithi. Ake ma Kwenzenjani? ake ngivele nje ngihlale odabeni. Ngiyacela nje okokuqala nje ngizosho ukuthi kuko konke engikwenzile ngiyacela ukuthi uzungixolele nezingane zasekhaya. Uzutshela ukuthi cela zingixolele kwengikwenzile. Nami mingesiyinhloso yami ma. Sekwenzenjani? Ma angani uyakhumbula isimo sasekhaya ukuthi mesinjani mesihlupheka usifundisa kanzima. Awu, lokho phela kumele ngikwenze njengomzali. Yebo, ngiyabonga ukuthi usenzelile kona lokho. Kodwa manje ngendlela isimo ebesenzeka ngakhona ngibona nesikhathi sihamba ngiyaba mdala. Kwase kuba ukuthi ngenza izinto engamele ngizenze. Awu. Ma Senzeni-ke manje? ukuthi nje ngibe mfishane ma ngathwebula idlozi lasekhaya ukuze ngibe right. Wathwebula idlozi lasekhaya kanjani manje? Yebo ma ngaya enyangeni kwawukuthi ngifuna ingisize mina ma Ya, usuwazi ngamadlozi wena manje? ma angazi lutho njoba ngisho ukuthi kwenzeka ngokungenhloso. Suhamba inyanga wena manje? Mama kokuphoqa ngendlela kwakwenzeka ngayo isimo nesikhathi sihamba. Oh. Awufunani enyangeni? Ngangifuna ukuthi ma ngibe right empilweni nasekhaya ukuthi sibe right nje. Yes. So ngahamba enyangeni yanginikeza lento enginikeza yona kwawukuthi ne ayingilungeli. Mangabe ngibuyela kuyona ma ukuthi ngibuyisele imali yami kwawukuthi ithi imali ayisabuyi. Yase inginikeza izinto ekuzomela ngizisebenzise mese ngihlanganisa nomhlabathi wasekhaya. Oh, uthini manje? Ma inyanga yanginikeza izinto yathi ngihlanganise nomhlabathi wasekhaya ngizoba right. Umhlabathi wasekhaya nenyanga kanjani phela manje ngoba phela into ayilunganga ke? Mama ngangingazi nami ukuthi ayilunganga. Okay. Yebo ngibe sengenza ke ma kanjalo. Ngicabanga ukuthi uyakhumbula nje khona la owangigaga khona ngiphuma eminyango. Ngangiyothatha wona umhlabathi ngizohlanganisa nalezi zinto engazinikezwa inyanga ukuze ngizoba right. Njengoba nje ma ungibona ngi-right nginamabhizinisi yonke into i-right kumina. So kuthe mengibona ma ngiyabona ukuthi no lento le i-affecta nani cause manje izingane zakwethu azisanayo inqubekela phambili. Omunye nje udadewethu lo oqala ukade esebenza waphelela umsebenzi okusho kona ukuthi uphelele umsebenzi nje kungenxa yami. Hawu kahle kahle wena ufuna ukungitshela mina ukuthi wena uthwele ngathi wena. Ma Uthini kimi kahle kahle uthini? Ma kuyinto ekanjalo ma. Uthwele ngathi. Kuyinto kanjalo ma ngiyaxolisa nami. Uyenza kanjani leyo nto mntana ubona ngifuna la ekhaya izosibhedela akulungi lutho kubhidlika amasonto kungenxa yakho nje. Kwangeyona inhloso yami ma. Iy'ngane zami njengoba ingasebenzi nje mina ngenxa yakho. Mama ngicela ungixolele kwangesiyo inhloso yami. Waze wesiqalekisa umntanami. Manje-ke le nyanga yakho utshele mina ukuthi ayikwazi yini ukukusiza phela iy'ngane zami azikwazi ukuhlupheka unomphela angikwazi ukuhlala nazo la egcekeni unomphela. Mama Wena u-right iy'ngane zami azikho right. Mama ayikhona ukungisiza inyanga ingakho ngithe kumele ukuthi ngiyaconfessa kuwe lento engiyenzile. Bese kugcina kanjani tshela mina isisombululo ukuthi senza njani thina la ekhaya njengoba kunjeni. Mama Waze ngiyaxolisa. wesiqalekisa umntanami.
uzothini uma bengezwa lento? Ngiyaxolisa ma. Uzoba isiqalekiso. Uyabona-ke namhlanje ngicabanga ukuthi isinqumo lesi ku-right kunje. Ungaphinde ulibeke la ekhaya, mina nawe nje kuyafana nokuthi asisazalani. Abafana kumele ngibatshele ukuthi wenzani wena. Waze wesiqalekiso kodwa mntana bazakufani nawe. Ulunge kangaka. Ngiyacela bandla ma wehlisa umoya, ngiyazi ukuthi akuyona into ongayehlisela umoya le, kodwa ngiyacela awuke wehlise uzame nje ukwehlisa umoya. Umuzi undodakazi ukuthi ngabe ngiwehlisa kanjani umoya umuntu ezongitshela into enjena. Uyasazi isimo ngaphansi kwaso la ekhaya mina. yes ma, kodwa akushintshi ukuthi igazi lakho, mina la ekhaya. akushintshi ukuthi ingane yakho. Anginayo ingane enjena mina. Ngiyaxolisa ma. Angazi ngibe nengane enjena mina. Mama ngicela ungixolele ma. Yo, Jehova. Yo. Siyacela mama ukuvalelisa. Ay. Angazi mina, angazi ngempela ukuthi sitesoyimisa kanjani lena. Cause uyamuzwa umama ukuthi unjani ekhaya. Yeah. Yes. So uma ubhekile ukusuka manje sesizoba njani isimo phakathi kwakho naye. Ngiyazi vele ukwatile kakhulu manje, that's why ezephimisa ukuthi ungaphindi ulibeke ekhaya. Kodwa awukwazi ungaphindi ulibeke ekhaya. Alekho akwazi ukuthi ngenzeke. So yini ezoyenzakala kusuka manje? Njengamanje ngizozama ukuthi ngihambe ngiye ekhaya ngibone ukuthi kahle vele lento le bekade eyisho uyayimina yini. Mengabe ukuthi shuthi uyayimina, shuthi ngizophuma ngihlale khona la eThekwini. Kuze kube ukuthi bayithola indlela yokuthi bangixolele. Bathi-ke usuzizwa kanjani wena usuphimisile wakhipha ngomlomo wakho bekade bukuhlela amahlombe? Kona ngizizwa nje ngikhululekile, kodwa phela hayi lokukhululeka lokhu ukuthi nje ngiyajabula izinto ebezenzeka ngakhona. Kodwa inhliziyo yami ayisenayo lesa sisindo lesiya ebeyinaso ukuthi njalo mingilele ngiyabuka ukuthi ngiyacabanga ukuthi hayibo ingane zakwethu zenzeka kanjena empilweni, mina ngi-right kungenxa yami. So mina ungithuma ukuthini kahle hleka ngifike ngiphethe yiphi incwadi abawufike bayifunde ukuthi wena udinga lolu sizo lolu ngokuqondanisa kwenkulumo. Ngingasho nje ukuthi ngicela ungicelele bona ukuthi bangiyise kumuntu maybe ngabe ukuthi bayakhona ungisa kumuntu ongakwazi ukuthi angivulele izinto ezizokwazi ukuvulela abantu basekhaya idlozi lasekhaya basebenzele bonke njenganami. Yasiza ukukhuluma Sikhisi. Ngiyazi ukuthi umama ukuthi la ekhona ukuthi nje ukuthi akazibulale, kodwa ke amalanga awafani njengoba ekwatile today akuhleze ekwatile kanje namhlanje. So nje muphi isikhathi umfonele futhi umbheke uzibhene ingane zakwenu ucheck ukuthi kuhamba kanjani, noma ngabe kuthiwa ukwazi ukusiza financially but ubuyele kubona ubafonele ubezwe impilo kancane. Angeke kuze kusihlwe namhlanje silale isivuko sibe right vele obviously. So banikeza isikhathi, kodwa nje lokhu babheka lelo lokuthi ungaphindi ufike la ekhaya liphiniso mama ungalibeki enhlizweni, alikho elinye ikhaya unalo ngaphandle kwalela la uzalwa khona. Alright, sibonga kakhulu ukuthi uzivakashele uhlelo lethu. Ngiyabonga nami. Nisibonelile-ke nani ukuthi kuyasiza kakhulu ukukhuluma. Nawe uma unenkinga ungasixhuma kulezi namba lezo uzibona lapho escreenini. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.